Sesiqedile lapha icala liphelile alingenanga ihlehliselwe umhla ka-23 December. Yazi ngesingami okungaphezulu kwalokhu ngoba khona engikubukayo lapho ukuthi idimoni lilomama angimazi umama. Yazi bengifisa nje ukuthi akasazi ukuthi makhuluma ngamabutho kaZulu, khuluma ngenkosi yesizwe samaZulu, khuluma ngenkosi, khuluma ngayo. Sizoguqa-ke amadoda, siguqela nje umhla ka-23. Siyacela uNkulunkulu asiphe amandla makhanya basha sibe ngoba lokhu kufanele sikulwise kabuhlungu lokhu kubulawa kwabaholi. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, womisa phezu kwey'lwandle, wasekela phezu komfula, wadala amakhosi, wathi awuhola izizwe ngezizwe zawo. Ubani lothatha ilungelo lamakhosi aningi? Inkosi ingavele ibulawe iphara. Wagijima iphoyisa, iphoyisa emasango. Iyaphi? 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 Kabelo. Ake ngicela kancane enduneni zami ehloniphekileyo. Induna ehloniphekile uMakhanya, induna ehloniphekile uXabhashe, induna ehloniphekile ubaba uMhlongo uphepha bhebhela umthetsheni wokesaba amazolo. Kwakunjalo ukuthi ngithi mhlawumbe kunento esiyakhaya. Sizigqugquzeleka sisicela ukuthi sithi okulandelayo Kabela ngizwile ukuthi mhla 23 kufuneka kube njani. Ngakho-ke yani emabuthweni before wavele wazondo watshela kuyobhincwa kanje sekubhincile ngalelo amabutho katsheleke abe khona wonke amabutho akaZulu. Sibonga kakhulu induna zethu ezihloniphe, kodwa uCaphashe bengiyofisa ukuthi kube khona akusika indlela ngoba sekuvele sesiyodlala. Yilokho engakusho ukuthi nami ngiyabonga singami egameni lomndeni wami wakwaZondi, egameni laseNkandla, nasegameni lethu njengamakhosi. Wemadoda, hayi, wemadoda, wemadoda, hayi bo. Makhulu benkosi zamani ukuyithoba, ngoba kusasa sizodaleka inkinga. Sapothile, kukhona ngisho onobhala bethu bakhona la. Uzosaphotha le nto ize. Kodwa nje uCabhashe ngifisa ukubonga kakhulu ngokuxhumanisa yonke le nto. Angibingelele abadidiyeli bonke ngokuhlukahlukana kwabo zamakhosi, usomlomo womkhandlu ngokushela ahamba nabo abamele uhulumeni wethu wasekhaya lapha eNkandla, iyinsizwa zonke angizukumhlukanisa ukuthi ezaphi ezaphi ezaphi. Okwami nje kuwukudlulisa ukubonga kakhulu Kabela abaholi bangale ngaseGoli ney'nduna zenkosi esingayo namhlanje. Okwami kuwukudlulisa ukubonga kulezi iy'nsizwa, kulaba badidiyeli ekuthaneni ngingengakanani uma silokhu sixhumana nani nikwenze okuyisifiso sethu. Lokhu enikwenza namhlanje ngibonga kakhulu, ngibona bekuyisifiso lokhu Njomane, ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu Mnguni Babhashe, ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu ukuthi wena kafuta phambi njengekhona wena kadeni wasekweleni ngikhohlwe nje nawukubingelela napha ukubonga nala kosiphamandla. Ngiyabonga kakhulu Makhanya ukuphatha nje osiphamandla konke, ngoba yonke lento eyenzeka namhlanje sizoyibona ey'ndabeni bakwethu, ukuze umhlaba ubone umhlaba ukuthi lento eyenzakale la eyi siyinyanya kangakanani. Ngiyabonga bakwethu ukuzohlobisa nasemuva uma senibuyele emuva emakhaya nifike ningibongele emakhosini, ngoba ngaphandle kwawo nani ngabe mhlawumbe anikho la, ngoba kuyothi inkosi hayi akayo wami lapho nigcine ningayile. Umuntu ubonga kakhulu nangaleli yalanga niphinde futhi nisupporte bakwethu. Yikho-ke nje ukuthi asazi ukuthi ngoba izinto enjengalezi ibhasi njengoba lila, iy'moto njengoba zila zidle ephaketheni. Inkinga yethu-ke yileyo ukuthi asazi sizokwenza kanjani, kodwa nje khona isifiso sami ukuthi mhlampe kube okungaphezulu kwalokho, kube okungaphezulu kwalokho. Ntomkhulu, ngikhuleke emakhosini aseNdlunkulu. Ngisikhalela kakhulu isizwe saseNkandla ngokuzithoba. Vula, vula wethu, vula. Vula, vula ngenxa yenkulumo eqhamuke igijima, sabona ukuthi ngeke kulunge ukuba singakuhlanganisi esinakho ukuba sizovela ukunelekelela. Ninesho elikhulu-ke lapha eNkandla, ninendlondlo enamabele, ngaze ngiyibone indlondlo enamabele, kodwa-ke ngeke ngisho lutho makhosi, kodwa lo mama kufuneka azi ukuthi sikhona siwuZulu. Uyayivumela, uyayivumela impi, uyayivumela. Khobukhalo lakho ntona lo. Ayikho la. Igama lami eliphelele uMbangiseni Amakhosi esizwe ney'nduna namabutho kaZulu aphume ngobuningi bawo ukuza la eNkandla kuleli cala elithinta ukuhlohlokwa kwenkosi esencane. Mhlawumbe nikhathazeke kangakanani ngamakhosi nesizwe? Amakhosi aseNkandla lesi senzo lesinjengalesi sikhathazeke kakhulu, singakhathazeki kuyona inkosi yakwaZulu kuphela. Wonke nje lamakhosi avukele isikhala semaningi ngikho. Ngakho lento eyenzekile isiphathe kabi kakhulu ngoba lo mntwana lo besemncane. Mhlawumbe nkosi kubukeka ngathi bengizocela inkosi Mhlangu, mhlawumbe kubukeka ngathi uhulumeni unakho ukuhamba ngokushesha makubulawa abaholi bezepolitiki, kodwa ngapha kubaholi bomdabuko kubukeka kukhotha ukuphenya nokubanjwa nokuboshwa. Kwalabo ababulala amakhosi ney'nduna, mhlawumbe iqhelo lenu kuhulumeni ngabe umthetho uthini lapho? Iqhelo lethu kuhulumeni sicela ukuthi uma kwenzeka isehlakalo njengalesi asisukumele, ngoba uma engasukumeli uhulumeni thina sikuduka nomkhono. Kodwa kule nkosi yakwaZondi sibonga kakhulu uhulumeni akwenzile, kanjalo namaphoyisa, ngoba izigebengu zezezababa. Kodwa kwezinye indawo kukhona nalapho engakaze semaningi amaphoyisa asehlile ngesikhathi. Mhlawumbe ukusika nje imfika isivale inkosi ngaphambi kokuthi sidlulele kwenzeka, kukhona okunye ebifisa ukubeka? Ukusika lelijikayo ake ngithi ngibonge kini izintatheli zethu zonke nabo bonke besingathile, kubalwa khona umasipala, kubalwa khona amabutho ahamba nabadideli bawo. Engikusikayo ejikayo lokuthi bakwethu akuphele khona ukufakwa amakhosi, ngoba amakhosi akhona la emhlabeni ayikho inkosi evelayo. Inkosi ibekwe ngulo kaNkulunkulu ebisiba yinkosi, ngoba umhlaba lona udinga ukuthi kube khona abantu, udinga ukuthi kube khona inkosi. Lapho engasika khona ukuthi abakwethu ejikayo ake kuphele ukubulawa kwamakhosi. Sisocela igama eliphelele nesibongo. Siko Msonga. Njengoba njengey'nduna kumele ngabe nikhathazekile ngamakhosi, kubulawa amakhosi, kubulawa iy'nduna, ikakhulukazi nje abaholi bomdabu, kubukeke ngazuthi siyanda lesihlava sokuthi basocokwe nje kalula. Nithini njengey'nduna ngalesi sikhathi? Sikhathazekile ngokungaphezu kokukhathazeka. Uma sikhuluma ngamakhosi, sikhuluma ngabanikazi besizwe nokumbomba wesizwe, sikhuluma ngamaduna neminyaka, sikhuluma ngabantu abazilokotho zomdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu wadala umhlaba, womisa phezu kwey'lwandle, wasekela phezu kwemfula, wathi ababusi balo mhlaba kuyoba amakhosi asendlunkulu. Sikhuluma ngabantu abacekela phansi umsebenzi wesilo, imbuku, umdlokombane. Sikhuluma ngabantu abehlisa isithunzi sesizwe samaZulu. Akekho umuntu onelungelo lokubulala inkosi, nokubulala umuntu nje akekho, kodwa ukubulala inkosi kusho ukuthi isizwe sonke usibukela phansi. Isidingo sokubulala inkosi asikho. Thina-ke njengabadidiyeli bempi yembuku eshiye isibekile, sizosebenza siphikisana nalokhu 100%, siyalisana nakho, asikufisi ukuthi kuphinde kwenzeke. Sicabanga ukuthi kugcinile uma singake sithanda ngokwey'bala amakhosi awu-13 asedudula, iyodwa ithunjiwe, singathi yathunjwa nje umhlaba. Sidlala nabo abantu esibaphethe thina, sithi bayibutho lethu, singabadideli, sizinduna zabo, yibo abadala le nto le. Kufanele thina sisume, sime ngenyawo, silwisana nale nto ukuthi asiyifisi, asifuni iphinde yenzeke, ngoba uyayibona ukuthi iyakhula. Kusazoze kuthiwa umntwana wasendlunkulu othile akasekho, uthuthukile. Thina esiZulu, uma umZulu uwumnikazi waso, umnikazi nje wokuthi umZulu, ubuZulu ubuzwe egazini lakho, uzizwa kanjani uma kuthiwa kududula inkosi, dudula inkosi, dudula inkosi? Uphila kanjani? Sihlele emanzini, kodwa-ke le nto kufanele siyilwise, sizoyilwisa. Mhla ka-23 siyabuya, siza la, sibuya ngokuphindiwe. Asifisi ukuthi iphinde yenzeke le nto, ngoba lezi nsizwa zenza le nto siyiphethe. Le nto ayenziwa abantu besifazane, yenziwa zinsizwa esiyiphethe. Ungahloniphi nje ilungelo lokuba umuntu, ungahloniphi inkosi, ungahloniphi nje imvelo. UMvelinqangi ayidala wathi inkosi yobusi. Inkosi ayibekelanga ukubulala, yabekela ubusi. Ikhwelo kabomthetho, ngoba nje kusho ukuthi ziyanda lezi gameko nalesi sihlava, kodwa mancane amacala athinta ukubulawa kwamakhosi ney'nduna agcine esenkantolo njengaleli, ukuthi mhlawumbe basebenze ngamandla ukuphenya la macala nokubopha abenzi bobubi. Siyavumelana ukuthi basebenze ngamandla ukuphenya amacala, futhi siyaphakamisa ukuthi kusukela namhlanje sizoyenza umhlangano noprima walento yabadideli, sisho ukuthi isifiso sethu amakhosi awagadi, awekho safe amakhosi ayagadile. Ayikwazi inkosi ukuthetha amacala, ithathe ingqondo isiyoba yonke. Lokho nje kukodwa kusho ukuthi ayiphephile, futhi lokho kufanele sikwenze thina njengabavikeli, njengengubo yokwembatha amakhosi asendlini. Siphatheke kabi, siyakhala, sikhalisana kakhulu nendlunkulu yakwaZulu ngesenzo esenziwayo. Angazi mhlawumbe khona omunye befisa ukusikela ijika badidiyeli, noma sekwanele, basikhulume nonje asiyivale. Kulungile, siyathokoza, sibonane. Iyavuma lenkosi sekukhuluma amadoda iyavuma lenkosi sekukhuluma amadoda iyavuma lenkosi sekukhuluma amadoda iyavuma lenkosi Hasasa, Amadoda asematshathi asayabuya asabosala khona icala sematshathi nenkantolo icala sematshathi nenkantolo icala sematshathi asayabuya asabosala khona icala sematshathi nenkantolo icala sematshathi icala sematshathi Oya kompotse ja. Sikushwa.